ngeke ugqoke imvatho zamaweliseni noma iyoni uyongena phakathi ebar uphuza utshwala. Ngakho ke thina njengenkolo yesintu asihambisani nokuthi umuntu wesilisa avunule abhinqe imvunulo yakithi aphinde futhi ayoshada nomunye umuntu wesilisa beqabulane belulaza imvunulo yethu. Isintu sasazi singahlambalazi, isintu sasazi sinenhlonipho, isintu sasazi sinobuntu. Our triggered. You must know ukuthi what pulled the trigger, because kade siphila nalabo abantu sibe khona. So manje ke idisrespect nokufuna ukubuka kwabo bengakwazi ukubahambule bekhuzane bona bebheke etulo bona benza ku social media. That is totally wrong. Laliqondisisa na ichunu ukuthi lihamba kumuphi umzila ngaphezulu kwakho lokhu engizokuveza ukuthi kuphe ngikuhloniphayo okuvelile la nengizokutusa okuvelile lali kumuphi umqondo ichunu anduba umkhasi bakhuluma Ku-President wamabhinqa yamthanda kakhulu enye ye-role model yami le because Mchunu Ngiyakuthanda nami mfowethu. yabona nje Naku nje niyathandana. yabona Naku nje niyathandana.